Siyabingelela baba udokotela baba sesibajabulele ukufana umhle njengekhehlela umzulu amancinci ngisofuthi ngixolisa iloku igqileza njalo. This is baba udokotela. Today sizenza ama video apho sise building into a Nedbank house building. Sise 10th floor 1005. 1005 kunesigodlo, 1005 kunestudio futhi ngaphakathi. This is baba udokotela. Today I'm thanking you kuwonke amakhazi sesigodolele but esigodole nawe ugodolile. You cannot say baba udokotela bengishisa you were also feeling this coldness. It's been chilling. This is baba udokotela. Bakithi ake ngikhulume la ngine topic namhlanje enginiphathelene ethi lento ise 1005 noma lento ibekwe e1005. This is baba udokotela. Namhlanje ke in the month of July I'm giving you the last recipe efundisa ngemithi le esiyakhayo. Angifuni ukukhipha kakhulu, ngizokufundisa ngomuthi bese ngikutshela ukuthi lo muthi lo uzowenza kanjani. Kufundisa umuthi ukutshela lo muthi lo amakhamba khona uzowenza kanjani. This is ubaba udokotela wesizibojabulele. Ngizokutshela futhi nama price ayo ukuthi loke uma siwenzele umuntu this is what we ask for. Ake nginike lo muthi lona. Lana ngizoqala umuthi nje okulwa nesitha. Uma unesitha ofuna ukulwa naso sikuhlupha isitha ngayo yonke indlela umphupha lo muntu enza yonke into kwena engenhle. Ngizokunika ke imithi embala. Le mithi ngizokunika yona uyayishisa. Uyigovuza ngombese. Le mithi ekunika uyayishisa uyigovuza ngomkhonto. Kuya nokuthi wena ufuna kwenzekeni. Uma uyishisa ilanga ufuna libe likhulu uthele lo muthi ukwaze phakathi emkhontweni usho ukuthi ngithi sibanibani hlukane negama lami. Ukhulume yonke into oyifuna ukuthi yenzeke kulento lena. Ukhulume. Lezi zinto lesizonika nje kodwa mase ukuthi kukunini ukuthi niyazenzela yini. Mina mengizokukhipha lo muthi ngokhipha ngo12,000 rand. Ngifuna uthole umuthi ekuthiwa umthunyelelwa. Uthole umuthi ekuthiwa usinga lwesalukazi noma uzipho lesalukazi. Usinga umuthi kodwa hayi uthi bulala nezalukazi ngikhiphe inzipho. Usinga lwesalukazi lo muthi ehlathi umila endaweni engathini eyomile and uba but 30 uba but 4 uba 60 to 65 centimeters. Uba amabhelundana nje bum amabhelundana ke lo muthi lesuthi usinga lesalukazi. Kuzoba ke indabula livalo, kuzoba udwendwe lengcube, kuzoba uzifele, kuzoba umavumbuka mumbi. La muthi usebenza entweni eziningi nokwakhe isichitha umuntu ukuthi abe nezinduna uyasebenza la muthi. Siyayigaya ke le mithi ke siyayigaya le mithi impuphu. Mise impuphu ke le mithi ke uzoyibeka endaweni uyigoqe ngendwangu emnyama. Uthathe lo mithi ke leyo ke usuzothi uma uyikhipha njalo uyisebenzise. Le mithi ifuna ikhishwe endwangeni emnyama. Uma ufuna lo muthi kuba umuthi okuthakatha nje kuphela ugoqa ngendwangu emnyama. Uma usiyobheka ithuna lo muntu owafa egula kakhulu ongalimalanga engozini, umuntu nje owashona ngokugula kakhulu, uyithatha le mithi lena uyigoqa ngendwangu emnyama mase uyoyibeka khona. Uma ukuthi kuwenzekile waba nenhlanhla, thola amafutha emfene ufike uwabeke amafutha emfene lana kulo muthi abe maningi amatebhe khona abe maningi kuthi uma ufika uzofika sekunentuthwane uma usuyihlanza yonke lento lena. Uma usushiya ke imali emhlophe uthi sibanibane ngiyakuvusa manje ngokusebenzisa ekubulaleni abantu njoba nawe wafa. I repeat sibanibane ngiyakuthatha manje ngokusebenzisa ekubulaleni abantu njoba lo muthi ke sokumuthi okubulala ke lo muthi. Uwona ke umuthi ke mengithi mina ngizokunika ngisuke sengukhuphulile isigaba sakho kungaseyona le wena okade kuyichazela ne general but lana sesubeka isigaba sokuthi uma lo muntu sifuna ukuthi agudluke emhlabeni eme phambi kwethu. This is what we do. Thereafter ke lokho engizokunika wona umuthi it is 150,000 rand. Lo muthi ke engizokunika wona owesibili ke wona ke lo owesibili it cost 150,000. Uma ungafuni ukukhokha nje angangihlu phamba ubheka abangani bakho bazokwakhela. Lona ke umuthi wokuvusa inyoka. Uma ufuna ukusebenza ngenyoka uthi ufuna ukuba nenyoka unezinto ozenzayo kodwa ufuna ukuthi usebenze inyoka yonke into yakho ufuna yenziwe inyoka. Ufuna inyoka ezokwenzela yonke into ngoba le nyoka lena grossly depending ukuthi itshelwe ukuthini. That's all. Grossly depending ukuthi itshelwe ukuthini le nyoka lena. Ake siyitholeke. Hamba uyongitholela
into esibiza ngokuthi jellyfish. Ungakwazi ukuthola jellyfish. Thola jellyfish, sakha inyoka la. Asakho udadwa benyoka. Sakha inyoka la. Ngifuna ungitholele into esibiza ukuthi jellyfish. Mase ungitholele at least 1 meter wesikhumba senhlwathi. At least akube 1 meter wesikhumba senhlwathi. Mase ungitholele imali lena esuke ibuye eReserve Bank lena esuke kade shredded money. Lo mali leyo uthola into mhlambe engangenkomishi engakwazi ukugcwala inkomishi. Mase uthole imali eyiphepha epheleleke mhlambe like 100 rand or 10 rand or 20 rand, but lo mali ozoyithola eyiphepha. But ku preferable ukuthi ku preferable ukuthi uma uthola le mali akube imali enkulu. Akube imali enkulu. Into esesiyayenza ke manje ke lento ke. Thatha ke lesikhumba senhlwathi uyasendlala. Thatha jellyfish uyifaka phakathi. Thatha imali le uyivuthuzele futhi phakathi. Thatha nale mali ephilayo engaqotshwanga nayo ifaka phakathi. Lento umuntu usuyeyigoqa ke, uyabo? Usuyeyigoqa ke lento. Uma usuyigoqile lento, uzohamba kuyobheka indawo la ozoyigqiba khona. Akube indawo ozokwazi ukufinyelela khona uma ufuna ukuya khona noma ngabe isikhathi sini. Hamba kuyobheka indawo lapho lento yakho ozoyigqiba khona. Uma usuyigqibile lingakaphumi ilanga for 7 days. Preferable lingakaphumi ilanga for 7 days. Kunomuthi ozolala ucwilisile ozophalaza ngawo. Lo muthi lona siubiza ukuthi umfazi othethayo. Thatha ke lo muthi lo umfazi othethayo noma ulwathi depend ukuthi wena ngakini ubiza kanjani. Uyahamba uyophalaza ngumfazi othethayo lapha for 7 days. For how many days? For 7 days. Uzoloku uphalaza uzothi uyabona kuphuma into ngathi umnenke, kungazuthi umnyundu ezophuma la, but izophuma yu2. Enye izophuma umuthi ayithinta ukuthola inyakaza kakhulu, yabo? Enye umuyithinta uthola isijaka ayinyakaza khona leyo maqina asenyakaza kakhulu. Bulala leke. Lenyakaza kakhulu. Ngoba lenyakaza kakhulu ngeke ukwazi uyicontrol. Thatha le isidenge. Kodwa uma ukuthi ukhohlakele. I repeat, kodwa uma uthi ukhohlakele uzozivusa zombili lezi nyoka. Ngoba lento isuka incane ingangomunwe. Uzozivusa zombili lezi nyoka uma usoyidayisela umuntu ongamthandisisi kahle. Le nyoka izofika yenze noma yini bese ubulale wonke umndeni wakhe kusale yena yedwa. Yabo, kusadependa ukuthi yini wena oyifunayo. Thereafter le nyoka ke lena usuyakhileke le nyoka ke lena ke. Izothi imivuka le nyoka lena ke ihambise ekhaya. Ufike ekhaya uyitshele imibandela yala ekhaya oyifunayo ukuthi ngikulandeleni baba mkhulu. Umtshele kubaba mkhulu ukuthi umlandela ukuthi nokuthi uma ukuthi uvuso yedwa. Uma uvusa aba2, uma usiyamtshela ukuthi lo munye uyisihambi uzohamba. Uma sekufika lo muntu obomvumele ukuthi uzozomnika inyoka, usumnika le nyoka wena wazi ukuthi izofika ibulala umndeni wakhe ngoba ujethe usethomasha. Kanti inyoka uyazakhela, inyoka uyithingi. Inyoka uyazakhela. Then ke lana ke inyanga ufuna ikunike umuthi ukuthi uyoyivusa wena inyoka. Ingakuniki inyoka esiphila ngoba le esiphila izofika iqelaza. Sikhuluma thina ngoba inyoka at the highest degree. Thereafter isizokwazi ukuthi isebenzeke le nyoka kodwa but wakhe inyoka. Wakhe inyoka. Singena ke manje ke inyoka lo obekunika wona u150. Lona engizokhipha la. So khipha ngo65,000 lo. Lona ke usebenza ngesibuko. You must have a mirror. Isipili ufuna isibuko lena ke lo muthi ke lokho. Umuntu methi akanawo 65 angimenzeli. Into umsangana ngizwani mina naye. Ungenayo imali awunayo imali. Ngenze le meeting understand ukuthi yini edlula kuyona, yini sisuke siyenza mesenza le meeting.
Then lana sakha isibuko sokubiza imali. Isibuko sokubiza imali. Zama ukuxhumana nabantu abasesiqikwini o abantu abaneqiniso uma ufuna lo muthi. Thola amafutha enhlwathi ebulawe ehlathini kade yilwa. Thola amafutha enhlwathi ebulawe ehlathini kade igingile. Hayi inyoka eshayiswa imoto kade ilambile. Lana ke ufuna amafutha enhlwathi ebeyivesi sidlile isisuthi. Yase yabulawa yalwa yaze yafa. Sifuna lo mafutha enhlwathike. Ngitholele ke emira or ispili or isibuko. Thola ke umuthi ekuthiwa isiphephetho. Thola umphafa. Thola umuthi ekuthiwa iningizimu noma amagumba amanomhlaba. Thola umuthi ekuthiwa udwendwe lwengcube. Kaya lo mithi kuyihlanganise bese ufaka ke amafutha ke lawa enhlwathike. Lento lena uzoyigcoba esibukweni, gcoba lo muthi esibukweni bese lesibuko uyosibeka ethuneni eliselisha. Okushuthi ithuna lomuntu osanda ukushona lesibuko ufuna usibeke khona. Ufuna lihlale lapha nesibuko lesiyana for 3 days. After 3 days uyasilanda lesibuko usuphethe u1 rand. Njengoba uphethe u1 rand ulanda lesibuko lesi uzofike uthi umuntu wabantu angikwazi nami ongazi kodwa namhlanje ngizocela ukuthi ngikukhunge ngithathe nansi into engayibeka kuwena emva kokuthi ushile emhlabeni kwaba buhlungu ukuhamba kwakho noma ngingakwazi. Ngabona indlela umndeni wakho okhala ngakuthi wo umuntu obalekile emndenini. Musu uthi umtshele ukuthi ke nansi imali engangamakhulu. Angithi lo 1 rand lona usuke ungu 1 rand wamasenti. That is why 1 rand shothi umnika amakhulu amasenti. Shothi wena uzomtshela 100 rand lomnika wona. Umtshela kanjalo ukuthi makavuke nansi imali omthenga ngayo bese uyahamba ke naye ke lo muntu ke. Sekufuze manje ke sesihambile ke manje nalo nesibuko ke lesike siyafika ke ekhaya ke siyasibeka lesibuko. Sekufuneka ke manje phase 2 imithi ke manje ke ozoyithuma ngawo lo muntu isibuko silapha yana isibuko. Usebenza esitolo unebusiness lesibuko usibeke lapha nake. Lesibuko uzothatha umuthi ekuthiwa izibu lamanzi, umthathe, isiphephetho, umphafa, umwelela, iningizimu, umthunyelelwa, ithambo lehashi. Ithambo lehashi. Ithambo lehashi esilifunayo ngezothi wazi ukuthi ngoba mina ngenawo lento le. Ngezothi wazi ukuthi liphi ithambo lifunana. Funa uzame ukuhlangana nabantu laba la kufuye khona amahashi. Amahashi lawa omjaho avamisa ukulimala uma liphukile liyadutshulwa linikwa ihlinzwe linikwa amabhubesi. Cela uthi abakunike lelo thambo lalelo hashi. Ihashi ebeligijima lomjaho. Ihashi bekufakwa imali kulona kubhethwa ngalo. Sifuna lelo thambo ke lela hayi noma iliphi ithambo. Faka ke ithambo lehashi. Khotha lo muthi bese ukhafule esibukweni usibhekise ngaselangeni usithume noma yini bese usibeka ngaselangeni usishiye khona whole day. Lesibuko esohlala lapha na ngisibhenga ngaselangeni. Njengoba une business nje sihlala kanje bese lishona ilanga nje sibuyise uyosibeka awusithume njalo. Lo muntu awumthume njalo. Umuntu lona osuke efuna ukusebenza but ngesibuko. Yonke into yakhe ayenze ngomuntu amlande ethuneni wasezothatha kwazombeka lana ke. Uzothi omunye umuntu babudokotela nginali ithuna kodwa alilidala alilisha lidala. Ngingakwazi ukusebenzisa ithuna elisebenzayo la. Ithuna elisebenzayo la. Yithuna lomuntu wakeni njengoma wakho. Ungale ngomthathu babakho uyagoloza. Thatha ithuna lama wakho, thatha ithuna lika dadewenu, thatha ithuna lamfowenu, thatha ithuna lengane yakini. Thatha ithuna lengane ongayazi.
thatha ithuna lengane ongayazi iwona amathuna akasebenza uma ukuthi olithola ithuna elisha but ithuna elisha mina mengithwasiswa lo muntu ngayifundisa ukuthi akube ithuna elisha but ngokukhula ngifike ngihambe ngifaka iyalo nezipeleti ngathothi nawo la amanye amathuna asen but effective kakhulu lo muntu osuke esanda kushona lo muntu nje esanda kushona nje kade noma ungcwaba nje ngomgqibelo ngesumsomluku ubuyela khona ufike ufake lento le for 3 days somluku lesini lesihlanu somluku lesibili lesithathu ngolesini uyisilande lesibuku ufike ushile imali la nethuneni uthathe lo muntu uhambe naye ahambe kokhonkothela lapha kwakho. This is Babu Dot. Lezi zinto ngizofuna ngizazi benginifundela kokugcina ke namhlanje emthombeni uthembekile seniufundelwa naye ezinye inyanga nazo sisinike amathuba ukuthi azinifunde bana ko Facebook banifundisa. Thereafter mina bengithi akunifundise live njengoba ka Facebook bantu kade baqala futhi bebenza umsebenzi omuhle kakhulu kwakuthi khona abantu abayithethe bazi kakhulu. Thereafter bagcina beyekile ke ozakwethu abaningi njenga nami ngeke nginifundise forever lokho senifundisela kona wena. Asibuyeleni ke emsebenzini ke wehlosi. Ngines topic ethi lento engiyiphethe ngiyibeke e10 floor e1005 la ikhona. Into engifuna ukuyikhuluma sengilinde nje ukuthi ngithole ithambo kunabantu abanamanga abasinika amathambo engewona. Ithambo libaluleke kakhulu. Ithambo libaluleke kakhulu. Lo muthi wami udinga ukuthi ngithole ithambo lengulube ezifele. Hayi ingulube ebulewe, ingulube eqiniswe ilanga. Lezo ngulube zitholakala uma kuyihlobo. Lezo ngulube zitholakala uma ukuthi uthola inyanga egangile iyathathwa le ngulube isiwe ehlathini ifike ibekwe khona ihlale khona inganikwa lutho ihlale khona izife unless imizofica amanketshana afika ibulala idle kulesikhathi esiningi nje iyafakwa lapha yana bayivalele lapha bayiyeka kanjalo bayifaka esakeni iyokhala amanketshana ngakwazi ukuthi awayidli into esesakeni amanketshana iyokhala izithuli izife endake emva kaloko lo ngulube ke isifeleke lo ngube ngifuna ke ithambo la khona ke bese ke ngakha ke ngiphothula ke lo muthi engifuna ukona lento ngizonikeza ngizokucabanga ngayo into ukuphumelelisa umuntu ngenkani lento ngizoyigaya bese ngiyakucabanga ngayo omunye ngizomenzela ibe uphondo omunye ngizomenzela ibe isigubhu kuzodepend ukuthi unamalini omunye ngizomenzela ukuthi mina ukuthatha uyogeza ngalento le uyothi uma usuthola imali uma usuyabuya kodwa engikucelayo umuntu uyayifuna lento uzoza kuba udokotela e10 floor ufike uthi hayi babudokotela ngikuzwile ukukhuluma ngale nduku amandla wahlangana kwale mali okuyibizile ngoba yona ayiyakhumula ifuna u25000 uma sengikunika kodwa sizokwazi ukuthi uma ukuthi sikunika uphondo lakho nemali engaka sizokwazi ukuthi uma sikunika ingcabo zakho nemali engaka bese kunika isigubhu sakho nemali engaka bese kugeza nje kuphela ngaso kunika iso 30000 ithi ayithatha nanje hamba ugeza ngale nto leqala uma usubonile ama result kuyona ubuye usuzothatha isigubhu sakho lento ke ngizofuna ukuthi ngiyenze kanjalo zoyikhuluma lento bakithi kuzomela ukuthi uvume ukuthi lo nyaka usuphunyukile esandleni lo nyaka usukuhlulile and then njengamanje sisenyangeni esi8 month of the year kusho ukuthi wena ulida ngo8 mili kulo nyaka kule nyanga ezo4 eziyisele usangakwazi ukuthi wenze umehluko into engiyifunayo ke firstly kunzima ukulapha umuntu ongavumi ukuthi unyaka umhlulile that is very very difficult kulapha umuntu uvuma ukuthi usekufana nokuyekisa umuntu utshwala umuntu ongaka adopt ukuthi utshwala unenkinga obiyeke uthi akabiyeke nethi hayi ngikwazi ukuzekela utshwala uma nusuvuma uthi hayi babudokotela ngiyabotha hayi ngishayekile ngicela ukuza lapha e10 floor wenzekani e10 floor lana ngizofika ngikunike khona induku la ngizothi hamba yogeza ngayo salukwazi uyothola indawo la kuphambana khona umgaqo noma indlela noma hamba ugeza ithunini lomuntu wakini ufike ugeza ukuthi usibani sizocela le ekhaya lento izosukuma ime ngenyawo lento izosukuma ime ngenyawo lento ke ngizocela ukuthi uma kodwa uwumuntu othi babudokotela ngaze mina ngiyathela 10 floor ngiyeza ukuthi une1005 la kwenziwa khona izinto zenzeke ngiyafuna ukuzongigeza ngale nduku ngizokunika nje yona ufike bese ngidedela kuwena but it's a person osevuma ukuthi akusenzekanga akade kuhlelile kule nyanga lezi eseze zawu7 zadlula yes8 la kuyona hayi
Hayi khulileka khehla khulileka ngizofika ngikwenzele ngoba kulesa sigodlo ngisigodlo sokukhala isigodlo sokulila isigodlo sosizi ingawo ngithi lo muntu u25000 but ngizokwazi even ukusiza umuntu ophethe 1000 uma efika kulesa sigodlo ngizokwazi umuntu ophethe 1000 uma efika kulesa sigodlo fethi mithatha hamba usebenze bantu bakithi anansi indaba lana ke ngoba udokotela I'm a father. Ngusibari, ngumalume, nguneighbor kwabanye. Yabo? Ngihlukile kuya nokuthi wena ungibiza ngani. This is baba udokotela. Ngiyayidinga imali ekulapheni kakhulu compared to anything else. Ngiyayidinga imali like everybody but kunezinto la ngayithatha imali yakho khona. Engithi ngihamba uzama kwabanye mina njengoba udokotela I'm getting emotional ngemithi engiyenzayo mina ngiyawubheka umuthi bengiwukhipha ukuthi ngiwukhiphela ukukhiphela abantu I have lost a lot of money because of my discipline and emotions you don't have to be emotional ebhizinisini but ne-America yayidinga imali but kunezikhali engazidayisela amanye amazwe rather bengabe nayo imali abakwazi B2 bomber stealth fighter jet abayidayisi even ama-elite abo abadayisi because they don't trust them. Nami-ke umuthi welumbo angudayisi okulumba umfazi. Umuthi babudokotela umfazi uyangihlupha ngicela ungakhele ilumbo ubaba udokotela akanalo ilumbo. Angeke futhi ngilihluphe ngelumbo. Hayi ukuthi angikwazi ukulakha ngiyalazi ngoba kulomuthi ngathi mengi-initiate ubaba uMagwaza ngo-1996 July wangi-initiate ngayo yonke indlela ngamaqiniso onke. Ngamaqiniso onke ngalondlela ngalifundiswa ilumbo and am not preparing ukwakha ilumbo nginengane zamantombazane mina nginengane zamantombazane can imagine kukhishwa ilumbo lokho lumbo umuntu wesifazana kanti one of my kids anyway ingane yentombazane yami mekuyingane yentombazane leyo ngane yentombazane kaba budokotela I'm taking self defense kulezo ngane big time lizongane ingane yamantombazane ingane yentombazane nje noma ngabe izalo ubani ingane yami le I have to protect the child no matter what cost me ukuthi ngingabi na imali kulungela ngiyivikele ngaluthi ngingamniki lo muntu ilumbo lokuthi ayicuphe lo ngane ngimina njengoba udokotela I'm not happy mengithatha imali yomuntu ogulayo eguliswe i-product engazi ukuthi nami ngiyayenza le product abantu bafika besifazane bene condition esibithi CA125 i-cancer yesibeletho i-cancer yesibeletho bakithi asiyilungise lento i-cancer yesibeletho inomthelela omkhulu kumalumbu enziwa abantu besilisa bethi bafuna ukuthi amakhosikazi angabafebeli umfazi ofebayo uyakhululwa akalunjwe ngoba noma ungalibeka ilumbo kuyena ilumbo liyahluka ukuthi lenze kodwa ekugcineni sizokhishwa isibeletho kuyena ekugcineni uzokhishwa isibeletho kuyena engisho ukuthi abantu bakithi ake siyibone into ezosinika imali umuntu ufuna ilumbu babudokotela ucela uzame kwezinye inyanga ezela abafana okuyibona abazogulisa izingane zethu period mina I'm a father of all girls as long if it's a girl I'm owning the child as well allow the child to call me a stepfather because indeed I'm a stepfather kulungani ngeke kufuna ngiyivikele ngingayikhiphi umuntu welumbu nangiphutha angukhiphi this is babu udokotela voice is watch alufana mhleje kahle mzulu kancane kunomuthi ngawuvala futhi ngiyawuvula ke manje lo muthi lona kuthiwa usikhundla ngoba ufuna isikhundla ila kuhlala khona umuntu isikhathi eside lo muthi kufuna isikhundla lo muthi ke ungitholela ungathola ibhotela uma ungalithola ibhotela thola irama listen to me if uma ungalitholi ibhotela thola irama le rama lena uzosebenza ngawo uma wenza lo muthi kuzokunika wona uhambe uyogeza ngawo either uthola ibutter pure butter or uthola irama ngabe yiflavor muswenza lo muthi umuthi okuphatha kahle izinto zakho abantu bangakuhluphi unkosikazi angakuhluphi yonke into yakho ihambe kahle emhlabeni umuthi nje babudokotela umbaba wasekhaya yakho kulaka kanje uzongiphathela u500 just 500 rand ngikunike lo muthi ngithi hamba ukwenza ke mama baba
umama wasekhaya kaluhlaza umhlolo. Baba Dotela ngisazi, ngangifuna ukumdlisa ngoba unesifuba. Ikhona into engayenza. Baba uzongiphathela u500 ngoba sakhumuzi la. Uzongiphathela u500 uze e10 floor e10:05. Ngifike ngikunike lo muthi lo. Ngifike ngikunike lo muthi uhambe uyosebenza. Lana e10:05 njengoba ngithi kunento engiyibekile, angifuni isigodlo lesana engifuna ukuthi uma ungena uthe omunye kwasabeka ngalo Baba Dotela ngathi nayi kunamadoda lana. Uma ungena uvele uze ukuthi kunento ekhona la ekhaya. Khona into ekhona. Isigodlo sakho lesana engibeke khona izinto zabantu abadala, engibeke khona izinto zabantu abafuna ukuthatha izinto but ezizobashintsha impilo yabo. Thatha le number le kaBaba Dotela ithi 082 459 1816. Email address and WhatsApp uzothola lapho. Siyabonga.